Thokozani bogogo nomkhulu. Ya semfuleni manje emanzini labalekayo. Khehla dokotela, abaleke ngani amanzi abalekayo? Amanzini abalekayo ukuthi ufuna zonke into zakho zisheshe, kwenzeke konke ngendlela. Inhlanhla ukuphakamisa abantu abalekile njengoba niwabona eclean kanje, angamanzi achaza lokho. Nasalana senze iziphakamo ezihlukile kubantu. Le ndawo lena-ke ngiyithanda kakhulu-ke. Umfula-ke lona nangathi uya ebambisani. Ya nangathi uya ebambisani. Iningi inhlanhla lapha, sekuneminyaka-ke ngisebenza kulo mfula wami lo. Umfula-ke lo ngithanda kakhulu lo mfula ngoba-ke uyazenza izinto-ke. Njengoba ubona-ke kusetshenzwa abantu nangona ngingazuveza kakhulu. Kodwa nje indawo yokuphila, unebhizinisi, umsebenzi awutholi, siyakwazi ukuthi nasenza isigezo, ugezeke kuwona lamanti lana, sizakale ngendlela le-right. Ngiqhubeke-ke ngokusubscribe lapho kule channel. Ngihlophe lona umkhongosi uMabhenge uJoji Mzebele. E-Eastern Cape ngitholakala e-Unity Park, elusikisiki, emampondweni. Ziyakhala-ke, sizokwenza kakhulu amaphakama amaninzi. Njengoba nibona leya ndoda leya iyasebenza ngendlela. Angithi nje konke nje kuhle nje sophakamisa abantu. Sizoqala-ke umsebenzi manje. Wena odinga inhlahla, odinga uphumelele, unebhizinisi uyayisebenza noma uyisebenza kanjani. Awufike nje uzothola isigezo nje esimajor. Uzothola isigezo seqiniso, uzothola lento ekuthiwa isigezo. Kunabantu kathi umuntu kade mina ngigezwa wara. Awufike la, awungithinte. Inombolo yami-ke iyona-ke yodwana-ke u-071 940 8907. Iyona-ke silala sikhona-ke makhosi.